Number 1, uma umuntu wesifazana eyoshada uyise nonina bemfundise ngemali ezinkulu evarsity, abana bayikhulula inhliziyo yabo uma indodakazi yabo iyoshada. Ithi phuma bacabanga zonke lezi kweletu bokusafanele ikhokhele mhlambe ifridge noma umbhede noma mhlambe yenze noma yini la ekhaya ukurefunda abazali indlela abantu abamnyama esingafundisekanga ngayo. Uma lengane ihamba bathola ukuthi kunokuxabana okuncane nendoda, benza sure ukuthi bayibiza ukuze izokhava lezi zinto yashinga zenzanga la. Yiko behluleka abantu abazali ukuthi bayilungise indaba yabantu abaxabanayo uma indodakazi besayifuna. Nakithi besilisa uma wakho uzeka niwe ngayifuni le ntombazane, kuthi mangabe seyinentwana ezimbili ezintathu mhlawumbe uzireport ezini noma mhlawumbe abone uma wakho manje nihleli noma nixoxa ukuthi engathi abazwani lapho, uyasho uma wakho kokunathi ngangayivele ngayithandisisi le ntombazane. Siyalibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ngoSithiwa kaDlamini, umfana wale kwaZulu. Bese ngithi kwaZulu ngijela ukushuthela eGoli. So umfana wala kwaZulu. So siyabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga uNkulunkulu ke ngaleli thuba uNkulunkulu asipha lona kuhlezi kuyintokozo. Masivala amehlo sibona umusa, sivula amehlo sibona umusa. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bafowethu engathi anganimisa nani lapho emakhaya. This is a Christian platform ke if umzalwane ula usendaweni eright kakhulu. This is the platform whereby sikhuluma ngezinto ezithinta ibandla, ezithinta abafundisi, ezithinta omama umfundisi, abazalwane, umphakathi njalo njalo. 99.9% Christian content here. So siyabonga kakhulu ke bafowethu. uNkulunkulu ke animise njalo lapho ukuthi njalo masisuke sine something like simemezelayo, you always take your time because things like this takes money. Yabo njengoba ngihlezi ngisho ngithi uthenga idatha, awubuki mahhala, uthenga idatha, ukhokhela iWi-Fi njalo njalo. Siyabonga bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. But before we start ke ngiyathanda ukuthi ke sicele enkosini ebese singena straight engxoxweni namhlanje. Baba wethu siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele Jesus Christ egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu namandla onke siyabonga ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga uNkulunkulu wethu namandla, phakama ngamandla uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Heavenly Father, we thank you uNkulunkulu wethu oyingcwele, in the name of Jesus Christ. We thank you, Lord God, in Jesus' mighty name, O Lord. Thank you, Lord. Amen. Yes, once again, thank you. Today we are joined by Umpostoli SV Nxumalo, and behind the scene we have, hey, my daughter, Mashezi. Mashezi, right? Siyaphila kakhulu. Uright lapho uyangiconfirmela. Thank you so much. Sabonga kakhulu bafowethu. Today we are joined by also Umpostoli SV Nxumalo. Adela Umpostoli sikhuluma indawo zama-divorce already segasha. Postoli yozani manje qhathaneza. Hey bantu, hey madoda. Hayi ke ngiyakubingelela mfowethu. Mashezi ngiyalibingelela nonke bafowethu umphakathi wonke osilalele izwe lonke South Africa. Na pressure kwilana siyanibingelela. Hayi kunjalo abantu bakaNkulunkulu, kunjalo mfowethu. Madoda. Iyo le ndaba le ngifisa siyithinte. Ayisangibingelela isilendawo, sengikhohle nokubingelela, sengixhuma ngihlala straight kuyona. Hayi siyashiselwa igazi manje, siyashiselwa. Kufanele izizwe ziphilile. Kufanele umhlaba kaNkulunkulu uphilile mfowethu. Ku crisis yonke ibandla libhekene nayo, kodwa sibona umoya ongcwele lishifta kakhulu ngale broadcast yakho. Uyalishifta uNkulunkulu ibandla uzalifaka kwi dimension alifuna likhona. So basixolele mhlamba abangakhonzi kodwa bayolalela nabo, kodwa ikakhulu uNkulunkulu ngithinte kakhulu ukuthi sikhuluma kakhulu ngaphakathi ebandleni kaNkulunkulu. So bese sithola isikhathi kahle sibathinte mhlambe nabangaphandle kodwa balalele nabo. Kodwa ikakhulu nje any concern yami enkulu ikubagcotshwa nako mama umgcotshwa nasenganeni zabagcotshwa.
engicabanga ukuthi crisis ekwi local church noma esemhlabeni mangalunga phezulu kithi uNkulunkulu ashift ibandla lakhe abafundisi noma abefundisi nengane zabafundisi zibuyele kulento uNkulunkulu asibizela kuyo. Lo monakalo wonke owenzekile usangalungiseka uma singavula inhliziyo zethu nomqondo wethu nokulalela umoya ongcwele ufuna kwenzekeni manje ngalesi sikhathi ngale generation ngale season esikuyo emini imlando emidala singayifaka kakhulu la sikhuluma ukuthi kwenzekani manje kubantu benhlanga zonke la emhlabeni ibandla likusiphi stage then ke sitarget lokho siphume nesolution. And njengoba ngishilo ukuthi ke sinanoma shares ke behind the scenes uzokwazi ukuthi naye ngeke ngilokhu ngithi hayi mashezi we are having a conversation whenever she want to ask something, so she will just jump in at any time. Mpostoli ngiyathanda ukuthi ke mhlambe ke sekithi ukurecap kancane kule ye divorce. Yes, sikhuluma nge-divorce on our recent episode, sikhuluma ngayi-divorce indlela engakhona nowadays ebandleni lika Kristu. Mhlawumbe umunye umuntu bengayiboni, I will advise ukuthi and go and check that episode ukuze uzoyibona into esikhulume ngazo lapha na kakhulu. Njengoba bengishiya nasekuqaleni ukuthi into ye divorce ke ayithinti wena odivorceayo kuphela, kodwa ithinta izithinte nabanye abebebukela kuwena, abantwana balo divorceayo kanjalo. So i-divorce ayilimazi odivorceayo kuphela, kodwa iyabalimaza nabanye abantu abasuke benamathele kuloso ke divorce. So yazi mpostoli nje kwezinye izinto ezisalile ngenxa yesikhathi sethu izolo bese limited. Mhlambe a general question, yini ebanga i-divorce? Mhlambe back in the years, mhlambe izinto ezazenzeka, mhlambe ukhoza ama-divorce lapha ayifani nezamanje. Mhlambe masikhulumela imanje ke into ekhoza i-divorce kakhulu yini? Ngiyazi ukuthi sizoya esihlokweni sethu namhlanje, ukhululeka wena lapha ekhaya. Izizathu zithanda ukuba ningana kwisikhathi esidala nesamanje, kodwa manje kuphuthuma kakhulu ngoba ama-result worse kulesikhathi se-generation yethu noma kule season esikuyona. Number 1, uma umuntu wesifazana eyoshada uyise nonina bemfundise ngemali ezinkulu evarsity, abana bayikhulula inhliziyo yabo umindodakazi yabo iyoshada. Ithi phuma bacabanga zonke lezi kweletu bokusafanele ikhokhele mhlambe ifridge noma umbhede noma mhlambe yenze noma yini la ekhaya ukurefund abazali, indlela abantu abamnyama esingafundisekanga ngayo. Uma lengane ihamba bathola ukuthi kunokuxabana okuncane nendoda, benza sure ukuthi bayibiza ukuze izokhava lezi zinto yashinga zenzanga la. Yiko behluleka abantu abazali ukuthi bayilungise indaba yabantu abaxabanayo indodakazi besayifuna. Nakithi besilisa uma wakho uzeka niwe ngayifuni le ntombazane, kuthi mangabe seyinentwana ezimbili ezintathu mhlawumbe uzireport ezini noma mhlawumbe abone uma wakho manje nihleli noma nixoxa ukuthi engathi abazwani lapho, uyasho uma wakho kokunathi ngangayivele ngayithandisisi le ntombazane. Afunze nosisi bakho nabafowenu nangale sayidini la lokhuzana laboka nkosikazi wakho nakhona kuyenzeka bafunzana ukuthi ayi sasivele singamthandi lo mkhonyana. Ezinye zezizathu number 1. Number 2, ezinye izizathu ezenza abantu badivorce ukuzwana kakhulu nabantu abaphuma emshadweni. Uqhubeka umgcine wena umngani wakho. Umuntu ophuma emshadweni uma engahilile futhi engavuthiwe kwezikamoya nasempilweni, mawuhleli nayo ukhuluma into yokuhlushwa indoda akanayo ni solution ayo ukuthi phuma nawe. Nakithi besilisa mawuzona kakhulu nabantu abadivorce bakuphushela ukuthi sibe baningi kule crowd le yabantu abadivozile. Uzushiya umkakho wena noma ushiya indoda yakho ungazenzi, kanti labantu bakuphelezela ngebalihambe uhambo la kwa divorce nawe. Bafana nonse nomuntu okhishwa abantu abawu3 nje mhlambe ebandleni bethi asambe siyakugcoba bamfundisi nasambe soqala ibandla lapha, basuke bekuphelezela ngebalihambe uhambo nawe. Into efana nseke nale ye divorce. Number 3, into edala i-divorce ukunga communicate. Uthola ukuthi thina abantu besilisa sine ego, uze ukuthi lo mshado ngiyafa kodwa nginayo indawo la ngizakhala kuyona. Into yenza abantu besifazana bakwazi ukuhlala isikhathi isikhathi emshadweni belimele, banendawo la bexoxa khona kubangani babo, beqala bayithola ihealing encane noma indlela iyogcina iphumile.
uyahlala. Thina abantu besilisa silimala in a way ukuthi njalo masithi siyakhuluma siyabhasta ngoba silimele. Uthi umuntu wakhe ukukhuluma nawe kanti siyakuthundwa ngoba vele abantu besilisa abaningi abalithola ithuba lokubhodla nokukhuluma ngemishado yabo. Kunaloko bakwazi ukuthi baphume ngaphandle mhlawumbe bathola intombi abhodle entombini ukuze imphathe kahle le ntombi bese buyela kwakhe. But umuntu kaNkulunkulu kwabantu beNkulunkulu abaningi bayafa bese abokutshela abantu abafundisi ukuthi lo mshado wami uyaphela. Number 4, izinto ezilimaza umshado i-social media o TikTok ne-TV ukubuka amasoaphi lawadlalayo. Abantu ba-applya izinto zabantu abaholayo. Bazithathe bazozifaka emshadweni wabo o-live. Ngenkathi ufuna indoda yakho nomngaka aphile ngalabantu ababuka lapha wena. Nalezi status ezibhala abantu abanye babhitha kwa TikTok. Abantu bahlule imishado yabo noma bahlule ama relationship. Ngenkathi ubhizi wena ugooglisha zonke lezi zinto uzozi-apply la kumngakho noma kwindoda yakho uyayidala inkinga ngoba ngabe usebenza lo mshado according to ipace yakho. Uhleli noNkulunkulu nama marriage office avuthiwe. Social media iqedile imishado yabantu. Kuze kube namhlanje ubona kune crisis engaka ngifuna indoda enje. Ngifuna umuntu wesifazana onje. Hey lo muntu wami u3% mina ngifuna umuntu onje. Kanti bonke labantu ophuma emshadweni mfowethu uthi uyobafuna till today bayafuna batholakala. Mina ngihambile umhlaba ngabuka. Ngahlala phansi nabantu abaningi ngixoxa nabo. Lo sukumshiya osukuhleli naye. Ugijima uyobona lo mbone kwa TikTok noma kwa TV noma lo mshado ufuna ukwakha ngeke ubone uyoze ufe uphanduza lemhlabeni yoguga njengethayile lemoto. Ngeke uyithole le ndoda ngoba le ndoda lapha yakhiwe abanye bayahola. Abanye babo basuke benzela nje ukuphila nabo emhlabeni bese wena uzolimaza umuntu wakho ngalezi zinto lezi. Izinto engicabanga lezi eziwu4 nje zithanda ukuba ukhiye omkhulu. Ungayiyeki indaba communication ikona best omkhulu. Abantu abacommunicate bavele bathule badube bakhulume nabantu ongesibona. Mangakhulumi nopartner wakho, upartner wakho akabe umngani wakho, talk naye. Abhodle kuwena ayisho yonke into angayifuni. NS5 ewupoison omkhulu ilento yamafoni. Okay. Amafoni abantu abashadile awubulela umhlaba, awubhubhisile. Imishado eminingi ichithwe ama relationship achithwe ukuthi wazumeka umngakho uyajomba akupress isithupha. Abone zonke abone bonke abantu ofletha nabo. Abone nabasebandleni vele ahlale basola ukuthi ngenzeni bamfuna ubaba labo. Yeah. Nawe ngokunjalo uthi uyalunguza yibona abafana baba abadrive imoto zama ngoshumela yibo babhizi nomande kusendwana inhliziyo kusendwana into egeneral kodwa mayiza kuwena ngoba utshontsha ifoni yamngakho. Watshontsha ifoni yendoda wakho. And ukuze kubone kune crisis awuyithathi manihleli. Uyithatha mangabe zumekile. Ochaza ukuthi kunenkinga vele khona into ofuna ukuyibona. Ama demonic lawa achitha imishado asuke enicuphe kanje nobabili. Ukuthi zumeka umuntu angayeka kuya wonke ama convo avela athola mhlawumbe iconvo enomuntu onqunu. Ukuze lo mshado uphele ngempela. Bese screenshota ahamba u7 bese ethule kunika ifoni bese kubuza imibuzo umuntu othandana naye umkakho. Athi babe uyajola yini? Uthi wena cha. Athi uyamazi usibani wakabani? Uthi hayi angimazi. Abese ufisa ukuwa phansi. Eish madoda. Ngoba uzitholela ungamtshenanga. Amafoni kanti kuba uthulile angithi amadonga angithi ufuna abantu be transparent angithi umuntu angayithinta ifoni yakhe. Ngikhuluma ngecrisis edala amafoni. Ngicela abantu abashadile kuba ibona abazenzela izinqumo ukuthi babe uyayithinta neyami ngiyayithinta co password la endlini. Mina njengomgcotsho kaNkulunkulu angithi abantu abangawathinta amafoni abantu. Ngithi abantu abenza njengana ukuvumela kwabo as couples. Mina ngikhuluma ngama result okuthinta ifoni yomuntu wakho. Owesilisa owesifazane uzoyithola lento ezabe celebrate ama demons abathola. Umngakho la usebenza nabantu besilisa ngelanga bazaphuma baye lunchini abhaye lo mfana ahlamba asebenza na athi sasahamba kamnandi nawe ngibonga ukuthi ungithengele lela khekhe leliyana just ikhekhe la sespa. Wena wazi ukuthi ngamalunch ubegijimile njani ebhizi hambe yothenga espa. Usuke ilento ecushwa ama demon vele ulwe nengane yabantu kanti boku honest kanti kuba uzange uyithinta ifoni yakhe. Yonke lento ubunge kuyibone uhlale kamnandi. Abanye bane skill ngoba ingane zethu lesizizele sizikhonzile. Owesilisa nowesifazane wenza sure ukuthi uyayithuma ingane yakhe ukuthi ithole ipassword kama.
noma kababa ukuze athi uma izilalele engazi yena honest ngoba ipassword kwathiwa ingathintwa kanti izingane zakho sezikutshelile zithi daddy zithi mom ipassword ka dad ithi wena ukhululekile la kanti umkakho usenawo wonke ama-file lonke lezo zinto zamafoni ziyisa kwi-divorce. So ke ukudivorce mfethu akufani nokuphuma ekitchen ye-bedroom, ise journey. Sure. Abantu abaningi bacanda ukuphuma kwi-divorce nje into nje encane. Ukuphuma emshadweni akufani nokuphuma ekitchen ye-bedroom. Ise journey, ijourney ephela amanzi, ijourney ephela ubisi, ijourney ephela amandla okugijima, ijourney ngenabantu abaza kufula eduze kwakho la, ijourney yakho wedwa ongazi ukuthi uyolandela ubani. Ngapha usuke udry kokune spiritual uma kwi-divorce. Ufuna kube umuntu very matured concerning i-divorce. Nazi izinto mfethu kakhulu ke ebengifuna ukuzibala nokuvula amehlo kubantu abaningi, siziqaphele sizigade. Bese upoint wami number 6 kube lento kuthiwa nje awukho umshado ongenayo forgiveness. Uxola noma kangake. Umuxolela noma usumbambe oqotsheni. Thina abantu abamnyama amaZulu namaXhosa nabaSuthu noma ngithi abantu abansundu. Abantu abansundu besilisa basilimaza obaba bethu basifaka lento kuthiwa indoda. Bangasifaka umuntwana kaNkuluNkulu. Kunomehluko phakathi kwendoda yesiZulu nendoda yomXhosa noma yesiSwati noma yesiNdebele noma yaniyani nomuntwana kaNkuluNkulu. Njoba kakhulu kulesikhathi esikhuluma ngaso ngifocus kakhulu entweni eziningi ezithinta abagcotshwa noma umgcotshwa. Uma uyindoda kaNkuluNkulu awuphatha umuzi ngobuzulu. Ngokuthi mina ngumXhosa. Uphatha njengomntwana kaNkuluNkulu. General abantu besilisa bonke bathi mina mangambamba ngeke ngimxolele kodwa thina sibanjwa noma ka5. Ingane abantu ikubambe noma ka10 bese kubuza umbuzo uyoyilungisa kanjani lento yokuphinde ngikutrust. Bahlala emzini baze babe no30 years emshadweni. Kodwa abantu besilisa baxoli. Abantu besilisa baxoshela ukuthi uyashelwa. Baxoshela ukuthi ubukhishiwe use ndaweni yokudla nomuntu wesilisa akudivorce umuntu. Khosibona baxoli osho umntwana kaNkuluNkulu bungena ngegender kuthina bungeni ngoko empilo kaNkuluNkulu. Kwabe besifazana fana umoya ongcwele abasize bahile. Abesilisa bafuna ukuhila ngapha bona bathi mhlanga mbamba nje. Kodwa laba abanjwa kakhulu baze abantu bathola izingane ngaphandle beshadile. Sibuye size la. Zibuye lo muntu wesifazana azu welcome axole. Athi indodana yami le, indodakazi yami le. Kodwa ingane yabantu yona mhla yenza iphuthe li1 iyapakishisa umthalo kuthiwe hamba nondindwa. Aphinde futhi umuntu ahambe etshela abantu wafeba lo. Ingane yabantu ihamba igcwele istigma. Isheshe ishone mhlawumbe no 40 years 45 years. Ngeke ngikwazi ukusho lokho kodwa ngicela ukusho ngoba ngumuntu omdala emsebenzini kaNkulunkulu nokubona izinto. Into enze abafundisi abaningi noma befundisi bashone early after divorce bangophila u10 years after divorce. Ukuthi obushade naye igama lakho ulibulele. Bangenwe ama-heart attacks, bangenwe depression, bangenwe izifo ezehlukene oshukela, worse party bagcine bezondwa emhlabeni ungakwazi wena ukuziphendulela. So abagcotshwa abaningi abashonile bashoniswe futhi yena into engicabanga izosilekelela kakhulu ukuthi abafundisi noma befundisi banale authority yokukhipha izinto emlonyeni yabo bese zenzeka. Uma bedivorce bakhuluma kabi abagcotshwa ngamakhosikazi abo bawaqalekise. Engathi angafa ngophumula mhlafa. Engathi lo nkosikazi wami angaphumelela empilweni. Ngenkathi umgcotshwa usho lawo mazwi usho kumuntu oke wahlala naye iminyaka ewu5 ekuthanda. Usho kwingane yabantu engenacala ekhishwe ezine zezizathu kuwe kwi-divorce. Namakhosikazi ethu ngoba ne-authority mayehamba ayalunguza emva athi lo mfundisi lo ngimfune u0. Kuze abantu bambonta akayena umfundisi futhi mina ngimmuke njengomfundisi ngoba bengikinya noma bengishaya. Ku-wrong ukuthi manehlukana bese niyakhesana. Okay. Ngoba ikhesi kufanele i-reverse umuntu onerank enkulu kunawe. Okay. Usho ukuthi umkakho mayehamba mubusise. Umenza umngani noma senehlukene noma umbonto uyazonda noma indoda kuyibonta ayikufuni. Wenze sure ukuthi ubudlelwane benu abuhlukani ngoba ngeke angazoyibeka kanjani lokuthi ninomthelela nani ngoba nani show phambi kwabantu ukuthi size sahlukaniswa ukufa. Bengekho labantu abakhipha emshadweni. Engekho lama divorce, engekho abangani bakho, bengekho nabafundisi. Abafundisi abaningi mabe ingane abantu ishada bayithandela umuntu umfana wale ebandleni.
nabafana bayithandela amantombazane la ebandleni noma ingamshada la insizwe lemthandayo ama-divorce amanye adalwe yiChrist zenzeke in the church. In the church sikhethela abantu intombi wena ufanele nobani le ngane njengoba inikela kahle kanje angifuni yezekwa kwelinye ibandla ngcono ikhonzile emandleni ngoba ngisazidinga izishumu zayo nezakho of which is good ukwakha ibandla nawe family kodwa abanye badivorce ukuthi ngathatha umuntu ngoba kuthiwa unemali ukuze aqhubeke nebandla imadoda nami ntombazana ngashada lo mfana ngoba uyena oculayo la ebandleni kanti akuyona indoda yami ezinye zezinto ezenzekele crisis in the church into echitha imishado eminingi into eyitopic mhlambe nathi sosihambe emhlabeni kuleya minyaka yokuthi thina amabandla amaningi umuntu umpropose esontweni uhambe emission bese uyamthatha bomngakho ungamazi nokumazi yenye ke le eceni kayingiyeni manje lana sodwa sisodwa ayibona ngathi ngicela singangena ngesihluko sesiqhubekana le ndaba sogcina ngina lamasheza ayazazi ukuthi awazi umbuzo onako lento divorce iyangijova le divorce manje uthatha usuku lonke hayi ngathi usuku lonke serious so ngiyabona nje umpostoli uyayimention indaba zezizathu zokuhlukana njalo njalo ezikhoza ama divorce umcoco kuzona zonke lezi zinto ozibalulayo ikhona indlela mhlawumbe yokuthi ke angazi ukuthi mhlawumbe okunganqandwa ngazo ke lezi zinto ikhona mfowethu iway forward zinganqandeka lezi zinto noma kungelula ngoba igap between kubo bonke abantu abashadile esithi ngwelanguage mfowethu ngicela ukukhuluma khona abafundisi yes bese ukuthi abangebona abefundisi ngicela balalele nabo yeah igap inkulu between abagcotshwa balesi sizukulwane sethu nabagcotshwa abasizalile enkosini imishado yabo ino 35 years yababona abantu abacelebrate 40 years ngapha thina silako 10 silako 15 kodwa i-communication yethu igap inkulu ziningi izinto engabe bazithululile kithi kodwa isitha senze nje abaningi abagcotshwa abadala iminister ibaphathanga kahle kwase kuthi nesizalwe kamuva uNkulunkulu iministry yethu wayigijimisa sana ama mega church sanodumo abazali bethu abangalitholanga ngenkathi siduma inhliziyo zobaba zangana amathela kithi nathi futhi sahlehla kubo ngoba kukancane ukuthi khona sakufunda kubona ngoba sibabuka njengama failure umuzwa ngisho ummemeli ukuthi akawuniki umsebenzi wami lo ngaka udumo ngoba yena zange azibone lezo zinto mayefika yena ehamba ngeCorolla mina ngihamba ngelatest yemoto inhliziyo yakhe ayithululi yonke into kwenza ukuthi noma umshado wami kemfowethu kuhlupha ngingayi kohlana lo mama nobaba no 30 years emshadweni 2 kunzima manje ukuthi singasizwa ubani ngoba awethu amakhosikazi sakhuluma kuhle ukuthi angayilinga yekumsebenzi kanti abangaphambi kwethu uma umfundisi weye kumsebenzi azohlala full time kwiministry badla amanzi nophuthu kodwa ewusizo ebandleni ngawo wonke amandla kodwa thina bethi abasebenzi ama challenges maningi ethu kwi-generation yethu ngama-causative wekuseni kanye nathi kiwa kamlungu kanti laba imishado yabo igcinwe ukuthi bebehleli ndawonye cishe almost ubusuku nemini mabedrobheni bahamba bobabili kwami njengendoda nginasikhathi ukubona amantombazana ngiqalaza amehlo ngoba ngihlala nginomkami mhlawumbe ngiyakabile edolobheni sizisebenza kaNkulunkulu thina usuku lonke umkami akekho mina nginethuba lokuvakashela nokufona namantombazana asebandleni umkami ngapha ubusy na ujaha abafana abangcono kunami ngoba mina njengomgcotsho kaNkulunkulu ngibuye ngibe harsh ngistresswe iministry ngistresswa abantu abangishiye ebandleni ngistresswa abantu abanginikeza izishumu ngistresswa abantu engabazala enkosini ngaze ngabakhuphula abakhula kumoya ngibabona sebedumisa kwelinye ibandla umkami vela ngisamphethe kahle abafana basebemhaga uhulumeni wamanje uvamise ukuthi bonke abantu abasebenzayo kuma departments bahamba ka2 wesilisa wesifazane kuyaxoxwa la ukuthi umshado wami unjani nami ngimtshela wesifazane hey umshado wami unjani omunye angiduduze ngihagile emotweni la hlamba ngiqabule esidlathini ngapha colleague wami njalo hayi ngoba efuna ukungilala kodwa unjani unginika induduzo idali crack yekule mshado sizoya kubapho mama ngoba no mama bethu
bayalwa nesizukulwane lesabe somama befundisa abancane. Oma wethu bazalwe kule generation yokunqwaza, amabhlu engafakwa. Omakoti bethu abasifakela amabhlu, bazifakela ama-legging, abanqwazi kune crisis. Umonakalo uzolungiswa yithi kwi-generation yethu uma singenza uhlobo nobaba basemukele kuma-couples. Awavuswe lama-couples seminar, akuvakashelwane kuyokhulunywa ngale mshado, ngoba yonke mfowethu iyalika. Ilika abantu behleli, ilika abantu bethule, ilika abantu beme phambili lapha bepostana. Ngeke ngikwazi mhlambe ukusho ngendlela eright lokuthi umshado awumiswa ukupostana. Umshado awumiswa ukuthi nihamba nitshela bonke abantu enibambene ngecicane ledolobheni noma emakhaya. Umshado awumiswa ukuthi sinambe novula umuzi omusha. Umshado awumiswa ukuthi mawume phambi kwabantu uyamncoma. Izinto ezama-minor lezo. Umshado umiswa ukuthi le ngamthatha uyasibeka yini isitini phezulu kwesitini kuba sobabili siye lapha. Akekho zele la kuzofukula omunye, siyobabila sikhuphuke mntakamama. Umshado kahlehle ulo muntu lesahlangana naye ikhona yini profit ayifaka to my destiny. Then asibambane ke baby sifocus ku destiny. Lokho kubukwa amanga ngoba bayakwazi ukuncoma indoda kanti ebusuku athi mshaya. Bayakwazi ukuhamba memeza bethi ubaby wami noma isithanda sami bampost ukuze kuma kwi-birthday kanti bahada abanye ngapha bagcina bangasiboni le status. Thando lwangempela ilo lokuba transparent and open. Bese umthanda umkakho, umthanda unkosikazi wakho with a genuine heart. Bese okukhulu abagcotshwa bayivamise futhi into yokukhuleka ndawonye nomuntu athandana naye. Nkosikazi wakho nithandaza ndawonye. Nkosikazi wakho nixoxa naye ndawonye. Nkosikazi wakho makayazi ivision yakho yebandla, ayazi ivision yakho njengendoda. Nawe ngenkathi nithandana tadishanani nize niyofa ukuthi yini uNkulunkulu angilethela kulomuntu kaNkulunkulu. Uyidige as a woman. Daily by day uyidige uzutshela umhlaba kwela komoya nanombane ukuthi now I know my husband. Semuntu indoda asimusa ukuthatha ingane zabantu sizogcinga ngepulpit, sogcinga ukuthi sizoprofeta ofisha into yepulpit. So ichaza masikhuluma ngecalling indaba yepulpit ukuthi ibandla nempilo iranwa yipreaching. Ipreaching ungalanda ngisho ingane encane na 8 years ishumayele siwe phansi. Then the church ranwa ngepulpit ngokushumayela. Amakhosi as ethu thina siwadudula kwi-ministry kodwa siwabulale kube nama wives. Amakhosi abefundisi wonke awupopaye awujukebox sokuthi ngizokupressa la ukuzobusisa ibandla kanti emumva umkamfundisi ufile. Ufe akanendalo ezakhona mehamba eyomama kubadala laba ethi uyokhala. Omama abadala bazazi zonke lezi inhlupho ngoba bayeke imisebenzi bona. Thina sikamlungu sibhizi, umqondo ubhizi, neministry busy. Ngolosiqibelo ufuna ukanazi inkonzo zomama. While umqondo wami ubhizi kunezingane le ndlini. Le ndoda futhi isibhizi ya invite emhlabeni. Ayike ekhaya. Ngizoba kanjani umama? Ngizoba kanjani umkamfundisi uncelisela abantu abaningi kangaka? Ngizoba kanjani unkosikazi wendoda? Lonke lokubhena ngizokwenza kanjani umsebenzi wami ugcwele ku laptop? Crowded ingane zabantu. Ngapha sibhekene neministry. Kunzima ukuba umkamfundisi mfowethu. Uhleli nendoda elimele ngejeni. Yipi solution? Sicela abaphilo baba abadala nomama abadala mhlaba wonke ke bazositakula la emuva. Sine crisis enkulu. Basidedela nemishado. Basibukela. Ngapha siyababona becelebrate behlele kamnandi. Singabhala ngisho ngabe incwadi. Senze njani thina la ukuya lapha? Uyophela nini 10 years? Ngilimele. Inkosi yami. Uyophela nini years? Uzibona icaya kanjani? Asikwazi ukukhuluma nabo ngemishado ngoba siqale saphambana vele concerning ministry wise. Obaba namafundisi abancane manje kune gap enkulu, kunama anger issues, kune bitterness yokuthi mhla ngibizwa wangiphatha kanje. So ikhuluma sikhuluma ngecalling. Okwamanje ngizama ukuveza ukuthi kulukhuni ukukhuluma nabantu abadala abahambe imilokhu zami. Abantu basele babahlolokazi manje emhlabeni. Omama abadala bakwazi ukukhuluma ngemishado. Uyakwazi ukukhuluma izinto ezijulile nomkami nami.
kodwa ubaba akasekho emhlabeni. Umuntu futhi wahamba nge-depression uholise ibandla. But maningi omama esibacela ukuthi abasize omakoti abancane. Crisis enkulu enzekile futhi yene omama befuna sibe age yethu nabezemva kwethu. Abazwani nomama abadala. Hey madod, kwenziwa yini vele? Kunaloko bahlele emagroupeni awo lawa omama befuna abaningi bahlele kulama group agcwele amakhosikazi namabandla angayiphambili. Uthi une mega church unendoda ekuphethe kahle kodwa uyokhuluma namakhosikazi ane-anger ngoba amabandla abo mhlawumbe bawu-4-5. Ngeke kululekwe lo muntu kuba ukhuluma i-bitterness. I-ministry uyifaila kahle hle ngokwelanguage ejwayelekile. Anidonse nonke nina amakhosikazi angabi nini manikeza ukuphila. Kungcono ungangeni lama group uze umshado wakho uphile. And lama group amakhosi befundise adiscussa ngabagcotshwa. Yeah. Ngoba alimele futhi hayi discuss into ezamanga, discuss izinto eziyiqinisa swele umama amadala bazabadonsela eceleni ukuthi njengaloku umnganciko. Nazi into ezilindelekile kuwena indoda inje noma igcotshiwe inje. Manje kune gap balulekana bodwa yiko mabebuye ezindlini bonke baduma i-divorce. Baduma ukuthatha amafoni amadoda bakhetha ukulala kulela kamela indoda ilele ngapha le kamelo. Bakhetha ukuthi mabeza Sunday bangakhuluma iziphuma inkonzo. Badanse makusakhonza abazalwane mase kusuma wena ezumfundisi wale libandla aswitch off mene engana vela donsi ibela incelisa ubuka. Ukuze lento ishumayelwa nabantu babonda yikho kube niyamazi ukuthi akasomgcotshwa lo. So ke Akhiphi ibele. Dosi ibele lonke lethu nje ncela singayi into namadimoni ubonto distracta wena la. Ufanele ulimele umlimazile. Uzovutha ngo11 kodwa ngo9 uphuma endlini wena uyena into. Uzothini ke mfowethu? Ngicela. Ayike. Unjalo nje. Ayipostoli. Impostoli uDiye. Yeah. Hey, siyomela minutes lapho. Hayi, ngeke sifake itopic entsha. Sambeka phela manje. Ngeke. Samba nayo le. Asituthi nayo. Samba nayo sifake eceleni. Sifake eceleni. Asituthi namuntu yaNkulunkulu. But ke impostoli kule divorce. Sema sikhuluma ukuthi wafaka indaba zoma forgiveness. Kakhulu emshadweni sibalekile. But ngifuna ukuchecka la. Ngiphumile emshadweni. Ngayolala ngaphandle ngagcina sengithola umntwana. Ngabe umkama kanalo nilungelo lokuthi angangidivorce okanye yena uphumile wagcina seba nomntwana ngaphandle. Abanginalo nilungelo lokuthi ngamdivorce. Umuntu kaNkulunkulu umuntu nje owabizwa notho wabuthanda ubufundisi nowakhethwa abangani bakhe nabazalwane noma wathanda kuba umfundisi noma nje wakhethwa abantu bamvotethe wena uzoba uphasa. Umuntu owezwe iphimbo lembiza ethunwa uNkulunkulu. Inkosikazi ezwa iphimbo likaNkulunkulu lithi lo umuntu kaNkulunkulu ngiyawuba nyamane ngiyohlukaniswa ukufa naye. Lethule i-challenge yonke imishado yethu mfowethu sikhuluma iqiniso thina esesibonile emhlabeni sizeka ngobuhle. Sifuna omama befundisa abawunodolo ukuthi meqhamuka ukuthi umka bishop Ncumalo. Umka apostoli. Sizeka ubuhle ubukhosikazi bobizo ozoluhamba bukho. Abesifazane bona Apostle SV Ncumalo mase kuma conference ephasika. I wish ngaba ihusband yami. Kanti ubaba SV unalesiphiwo ubuntwana bakaNkulunkulu abukho ngaphakathi. Mase ingane yabantu selihleli nami u5 years ifika ithi lokufundisa ngangibujahile ngangithi yilobe ngambona bo 3 piece nemoto enhle nentshumayelo eloquent. Chaza isiGreek nesiHebrew. Kanti ubizo lwejena lukho. Luthini kubizo lwejeni? Luthi ukuba abantu ababizwe uNkulunkulu bazazi banomehluko kunamadoda akhonzayo namadoda aziphuzela endaweni
noma amadoda asempangeni noma ase-Maritzburg noma mhlambe ntaba mhlophe kwele kaXhosa abafani labantu mabehlikelwa izinto kufanele bahambe bobuzo wabahlanganisa uNkulunkulu. Yo. Uma umkami echitha biblical uHosea wasenzela isibonelo esilula. Hey madoda. Nezwi lenkosi laphinde lasenzela isibonelo esilula uxolela kangaki. Malibala libheke ko77 enibani libala lize lincame. uStefan bekhandwa ngamatshe mfowethu yiba abamemeza bethi baba thethelela abo ngoba kwazi abakwenzayo. Ofuleka amazulu. Yakuphindela mfowethu. Ukuba abafundisi noma abefundisi basele yanto eyayisaba uNkulunkulu hayi ukuthi ngumzulu. Ayikho into ekuthiwa ama-jeans amawavumi mina ngixolele. Hey madoda. Ayikho leyo nto. Into yabantu abamnyama leyo nto ukuthi angixoleli mina. Masila sabantwana bakaNkulunkulu akakwazi umkami ukulanda ingane yami azahamba uyihlawulela noma wena uyihlawulela uzuyilethe egcekeni ayithande. Babenzeni abantu besifazane ukuba thina singafani nabo. Hey madoda. Nathi ngeke bakumukela abantu abaningi la kodwa ngoba ngumuntu owaziwa kakhulu mina ngine reference engeke ngwamenshine amagama abafundisi abadala abanye basaphila abanye sebeshonile ngoba original nam from FM ngineminyaka 1982 November 20 ngazalwa eFaith Mission ngizazi zonke izinto ezinhle nezinkulu ezenziwa uNkulunkulu ngizazi zonke nezibhlungu ezenzeka obizweni nginabafundisi mina namhlanje abasekhona abakhulisa izingane ongezona nabo zabo Sure. Abaxolela amakhosikazi kodwa bangaya kwipublic ukuba expose. Yes, ukhona into engayifunda lapha nje. Kulabo babanje. La kunamakhosikazi amaningi uma befundisa abadala abalanda izingane bayinamathela kwangathi ingane kanqumali izohlala ekhaya kanti ngwalapha ngempela. Bazikhulisa lengane kwanokuthula ngoba ukube basho ibandla lalizohlakazeka ngoba amakholwa lawa asontayo amaningi nje abantu abamuka namanzi abakwazi ukuhlala umgxotshe lingwa ethola isiphambano kunaloko ba edezabo Yo. akhuphuka intaba bamdonse. Yo. Abefundisi abadala laba abasaba uNkulunkulu bebehamba ama fasting ngo21 days bengekho egcekeni. Uma befundisa abantu ababuthakathaka belalwa. Ngeke uyisho lento uma ungekho mashort kodwa ngoba sakhe isizwe manje. Yeah. Asingafihlwe ezinezezinto kube ngathi lesizwe lesethi West. Nabadala bethu ngeke ukholwe ukuthi bebehola abafelokazi abaningi emabandleni abo. Amakhosikazi abafundisa abaningi abadala ebuthakathaka concerning inkonzo yaseKamerini. Abane bebekhokhoba benogcobo olukhulu beduduza labafelokazi. Ukuze labafelokazi bangaqomi ngaphandle. Kodwa igap yethu nabefundisa abadala abancane sitholanga ukuxoxa lezi imfihlo. Ngiyakuphindela futhi ngithi mina mfowethu umuntu obizwe uNkulunkulu umngakhe makwenzeke yangaphandle lalwa akamxolele. Madoda. Umuntu uma sakhathina ilegacy yokukholwa othi ngenze khona umhlaba wonke uzozizwa kahle mfowethu umfundisi uDlamini. Do know ukuthi uma unentombi uzothiwa ithandana nomfana omjitha wangakini uyayilala. Uma uyikhumbula yazi uyaqhubeka uhambe ulana nayo kodwa kumngakho ba selfish. Kodwa kusala nala intombini uyayiphinda phinda wona khona so uyazi le ilala wosibanibani kodwa ulala nayo ungafaki nje icondom uphindula ulethe ukugula kumngakho. Kodwa amakhosikazi abagcotshwa athwele ijoka in fact abantu besifazana mhlawumbe bathwele ijoka ngoba thina sikhuluma ukuthi kunengane asikakhulumi ngokuthi umuntu wesifazane omkamfundisi indoda yakho uyibambe kuze kubika 4 kodwa Sunday yoshumayela wethathu yoshumayela kodwa uyibambe ngqo ukuthi ibilele izibhale kuWhatsApp sasalala kamnandi intombazane yebandla ilale indoda kaNkulunkulu ilale nentombazane ephathi isikhwama sakho mama mfundise iPA yakhe ilale nayo. Continue wena in this church as umkamfundisi being calm
ufa. Kodwa make wenza iphutha wena ukuthi sizwile nomfazami kuthiwa pack your bags and ngikhuluma ngamakhonza befundisi. Na kwi life benzeni abantu besifazana emhlabeni ukuba kuthiwe bona baxolelo. Ama status ke le. WhatsApp. Lokho mina ngisho mfethu from phakathi enhlizweni yami ukuthi ku season esikuyo uNkulunkulu akasikhumbule. Yeah. Umuntu kaNkulunkulu akasikhumbule yonke indlela ubungena umntwana kaNkulunkulu ubungene bungabi negender. Bungabi negender uma ingane yabantu ihamba ikhaliola ibuka izinto itshela namantombazana ethiwe ye wena mama mfuna isindini le ndoda nathi lala nathi iqhubeka ingane abantu ubamba umuzi ize bathukelani mase be divorce bengazange balashwe kulento ababhekene nazo. Yiko kuyingozi futhi kubantu abadivorceile mfowethu ukuthi bajaha ukukhuluma kanti abahilile. Noma ekhuluma uyamuzwa ukuthi udestroy indoda, udestroy ingane, destroy abangani bomuntu wakhe. Owesilisa nowesifazane ngiyawaphinda lamazwi izolo siwathintile futhi. Noma during that time siwathintile lamazwi. Akekho ofanele ukudicela omunye phansi la. Yeah. Akekho ofanele ukulimaza omunye igama lakhe emhlabeni. Uma ingane yabantu sengiyibambe kathathu ngingabatsheli ngisho abasekhaya ngize ngife. Uma indoda kaNkulunkulu yithuna lakho kubamba umkakho. Ngishuma wakho ungamtsheli ngisho abafweni ungamtsheli ukuthi ngambamba ka4. Eish madoda. Abesifazane bona ngiyabakhulula concerning ngi-family wise. Abesifazane mfowethu concerning le isho ngishoyo banga reporter bona kubantu abamatured befamily like uma wakho kuzalayo ma sibani umgcotsho kaNkulunkulu kodwa uyangichithela. Mama mongameli umndodana nami umkhwena wami uyangichithela sengimbambe kanje bese abantu abadala beyakha ingadlulile esontweni. Okay. Ngoba umkamfundisi makatshela amalungu ebandla ayakhumuke ukuthembeni wena mgcotsho. Bese bephuma ebandleni. Usho umngakho angalimaza ibhizinisi londlingani zakhe. Mangiyibuyisela ngapha thina besilisa babizwe uNkulunkulu ngicela uhambe yekude mawufuna ukuhlambulwa ngomngakho ukuthi uyalalwa. Ungayixoxi local. Eish. Ungayixoxi futhi kubantu bakini mayekho machod. Eish. Hamba ufuna impunga ezinde obizweni. Ufuku itshele eSoweto usuke PMB. Ndoda kaNkulunkulu ngizokhuluma nawe. Nalo uhambe nibhekene nalo. Nkosazi wami kukaningi bemlala. Ngiyakwenqena ukudivorce ngoba engathi ingcono futhi inhlungu yokuthi uyalalwa kunenhlungu yokudivorce. Madoda. Leso statement sami sithi too much. Eish. Ungcono elalwa kodwa enami. Eish. Kunokube elalwa kodwa engasenami. Hey. Kungcono ukuhlala naye bemlala kodwa ngingazi futhi. Hey. Kodwa enami egcekeni. Kunokuphuma kwakhe emzini wami umuhle. Ahamba nengane zami ehamba ekhala njengenyoni engenasidleke. Ngcono silingwe sisobabili. Igwinyitshe mina. Nani makhosikazi ethu bafundisi. Ngiyabona lawa sephumile. Nina nihleli. Ngcono nihlale ufa kunokuphuma. Lukhulu usizo lwangaphandle. La kwa divorce kunokuba ngaphakathi umkamfundisi. Bahleli kahle abantu abadivorcile akade ba amantombazana sebukade ba bakhosa sebandleni abasevayo nje. Olwabafundisi abadivorcayo nomama lukhulu ngoba amadimoni salwa nawo. Sure. Sabhodloza umkhathi sasebenza thina namakhosikazi ethu kwela komoya. Mase sibuya size emhlabeni wakadivorce yabuzana amadimoni ubehleli iplo. Abaravaza yiko beshona abafundisi abadivorcile. Yiko beshona uma befundisa abadivorcile. Abaphila isikhathi eside. Mabephila baphila befile namadoda la abhizi abaqabula manje abathandana nawo nathi laba uthiwa uthandana nawo manje nofuna ushada yena uthi uhleli naye kodwa khona inhlungu yobizo eyademejeka. Yalo nkosikazi okwami upastor nobishop wathi laba sebenyamanye. Lo mpropose manje ngiyasho mina kugcwala umlomo. Bonke labantu abamezayo ngoba engababhitha. Kungcono ukulungisa umshado wakho uze uphile. Okufana nestatement sami ngizosisho mfowethu ngibuyisele kwemntandla mina sithi
Mawubizwe uNkulunkulu futhi make nama kwi separation noma nahlukana, manibizwe uNkulunkulu nobabili uyakwazi wena nkosikazi ukuhamba. Kodwa uthi ngomlindi azabuye. Ngoba sasihlanganiswe uNkulunkulu. Thina madoda umngakho manidivoza uyawuhlala u5 years noma u7 years noma u10 years uthi nganquma ukuthi lo nkosikazi uyena engiyofana naye. Kodwa ngoba ubuntwana bukaNkulunkulu baphela kudala emhlabeni sokugcwele abantu abama gimmicks, akusafani nokuthinta umoya ongcwele nokusaba uNkulunkulu. Uthi umkakhe ephuma uvele kade wamlinda ukuthi uhamba nini lo ukuze kungene lo. Lo mntwana muhle njalo ngoba ihlukene ukujola nomuntu kwehlukene nokushada. Ukujola nokuba ku relationship ungafanga iring walotsholwanga akunama challenges, akunama commitment. Mhlana avumelana uhamba olobolo uyombona lobuthi ungcono kunomkakho ukuthi engathi uyena owes. Yinhle intombi usathandana naye umkakhe ekhona. Kwasuka umkakho wazofaka lo. Lukhulu usizi labantu abashado kwesibili nokwesithathu noma ngaqaba manga. Ngikhuluma ku generation yethu ngoba imishado eminingi ayichithwanga amademon chithwe isitha. Kwabadala bebemzeka umuntu wesibili baphile kamnandi. Kuyenzeka futhi. Ku generation yethu uxova nakukhulu ngoba bayingcosana abaphuma ku divorce bese beyophumula. Bonke baphuma ku divorce baqala impilo entsha yejubane. Lokushintsha intombi eflat nobuhlala kulo. Normally yonke lento ishiya amakhosikazi nemizi nengane. Wena ufuna uhambe uyoqasha noma ubuyele kini noma uhambe uyothenga omunye umuzi. Le flat ohlele kulo alina peace ngoba lisahlela umgcotsho, selihleli igobongo kodwa ligcotshwe uNkulunkulu. Madodana. Umuntu odivorcile owesilisa nowesifazane unjengebhube selilambile. Uma ucabanga mfethu ungafika uhlale 15 years emshadweni isex ubuyithola ubusuku nemini anytime. Manje uzoqala ekubeni insizwa lezi esasigcinwe zona sikhula inkonzweni, uzoqala manje na uqeda unyaka uhlala wedwa endlini, uqala phansi uziayinele, uqala phansi uziwashele noma mhlawumbe uye dry clean, uqala phansi uziphekele uphila ama takeaways u-age yakho. Khona umuntu ongekho endlini. Khona amazwi ashiwo abafundi baka Jesu ezwini lenkosi ayebakhalisa kunawo wonke. Babe ngakhaliswa uJesu ukuthi nangu nama miracles zakhe noma ushayiwe. Into yabakhalisa kakhulu kumbona esuka empilweni zabe ekhuphuka. Ezethu uJesu ngenishini othi nginishana nomduduzo umoya ongcwele. Babe kukhaliswa kumbona ehamba soba yini nansi umbrella isuka. Into enzima la ukuphuma komkakho nezingane nokuphuma kwakho. Wonke umuntu leso sihla savini kuzosiphuza. Noma uyathanda yiko bonke bedestroy abantu mabekhuluma emlomeni. Is because bahlule ukuthi kungcono nowakhe lo mshado mana abagcotshwa uzuvuthwe. Xole lanani ningatsheni umuntu nize nife manisakholwa. Maningakholwa ngudalule lonke igcekela kini le kunondindwa lo. Unondindwa. Mina mfowethu nje personally ekhaya bazazi izinto ezaqeda umshado wami. Mawungabalanda bonke basekhaya kufuneka omdala kuyophuma komncane. Namanje banombuzo nje. Abazazi ngeke ngizisho ngoze ngife futhi ezaqeda umshado wami. Ngazi ukukhuluma nomama ntingi bra bathi siyaqhubeka siyakhonza ke. Sabantwana bakaNkulunkulu. Engazizwa uthiwa uyazisho umama angimzondanga. Ngoba ngivuthiwe. Ukulimala kwijeni ehleli nomuntu onjengami kaNkulunkulu. Ingane yabantu okune yayideserve ukuhamba. Futhi yayideserve ukuthi ihambe ifuna ukusho ukuze uyomukela kahle emhlabeni. Waka divorce. Kodwa kuze kube namhlanje lapha ekhona kuba uhleli nabantu abami ngihlala ngimfisela okuhle kodwa. Futhi ngiyambona, ngiyamvakashela futhi sikhulume naye. Mhlamba uphela inyanga singakhuluma efoni sikhuluma noma ikangaki. Nalo yofika ngohlala ngibatshela abantu ngeke amedlule. Umama mina obonkosikazi wami ngeke amedlule. Noyofika ubo bonke. Yiko thina sesimatured nehlala noNkulunkulu. Ngeke mina ngihlohlwa abantu bethi ufuna ngizeke ucream womuntu ngoba sibabonile ocream thina emhlabeni wonke becula kodwa bengebona amakhosikazi. Madodana. Sibabonile ocream thina behamba ama conference amakhulu kanti babhukhe namadoda. iChrist esinayo emhlabeni ukuthi labantu abazozeka bazazeka obani.
uNkulunkulu baningi asabagcina kodwa baningi futhi abamoshayo. Baningi abantu besilisa namhlanje abadestroy ingane zabantu emhlabeni bese bafuna ocream bezobafaka ukufa nenzondo bengazange baziphathe kahle kwijeni. Ngiyakuphindela mina kugcwele umhlaba wonke ungilalele. Ngeke licekele phasi igama lomuntu wami esahlukana naye. Ngoba uhleli nabantu abami futhi uhambo lwashisa. Futhi nginesiqiniseko ukuthi wami umshado mina ukukhishwanga i-cheating. Nalezi zinto ebengizibala imindeni nani. Owami umshado mina 100% wahlangana umkhathi. Wazowudestroya. Mina wami udiskwasanga u2 weeks. Owami waba u3 days. 1 2 3 saqonda phakathi emaphepheni safesa wasayina kwaphela kanjalo. Umshado wa full 16 years emshadweni. So njengoba ngikhuluma uNkulunkulu ethi angilapha umhlaba. Kusiyami. Mina angihemi nje. uNkulunkulu uthi ohlele emshadweni mfowethu obizwe uNkulunkulu akamxolela umkakhe ngoba likhulu usizi la ngaphandle. Amadoda kaNkulunkulu lawa ane-ego abizwe uNkulunkulu ma umkakhe ecela ehlala phansi nikhulume zithoba ubuyele kuma ni-discuss ngempela ngoba la uyakhona ushiya umkakho nezingane. Ukhulu usizo obhekana nalo. Yonke imishado ayilungiswe. Yonke imishado ayingabhidliki. Hayi abafundisi kuphela. Hayi futhi umshado abantu asebefaka ama ring nilobolanayo nakuba ama relationship aba ku process yokushadana. Sebenzani manje ukuze ningabi ne crisis lapha kuma ring. Avumi kulomhlaba ukuthi umuntu obuthandana naye. Sinje abane bethi bashiyo oma wengane. Bazeka amantombazana asesontweni. Yiwo la wahambile emshadweni amanye. Walahla uma wengane kanti kwakumfazi wakho. Walahla ubaba wengane kanti kwakuyindoda yakho. Crisis esibhekene nayo kulomhlaba. Izinto ziphambene. Kodwa nami lithi nje lami ungamcekeli phansi your husband ex ungamcekeli phansi uma ubizwe uNkulunkulu ube nokuthula futhi ukuvumela ukuhamba begcwele abantu umuntu ohlukene naye akubulale khona. Hamba bonke begcwele emcimbini ufike ufaye phasi ikhanda awukwelethi umuntu kulomhlaba ukuze explain nanga umkakho ethi wena wawumkinya noma wamkhomba ngesibhamu noma wamshawuza umpress ngedolo. Nanga umkakho ethi wena wawulala naye embedeni namantombazana. Nansi indoda yakho ithi wena yakubamba kaningi ulelo abafana. Ngiyangizwa ngithini umcoco. Umhlaba wonke ulalele. Noma ninezinto eziphathekayo manje sabantwana bakaNkulunkulu. Ngiyabona masena abantu nje. Masena abantu nje mayihamba nalo hayi ke destroy ngoba yona inhloso enkulu vele udestroyana. Mina ngikhuluma ngabantu abahamba umnyango kaNkulunkulu wezwi kaNkulunkulu wathi nje lokho okuhlanganiswa uJehova angahlukaniswa umuntu. Abagcotha bathi angangena umuntu wesithathu kubantu abashadileyo. Lo muntu wakuthatha kugcwele abantu ufaka igown wa queen uwokho ubanje ubaba wakho kanje ngesandla eyokuhandover kwindoda yakaZuma noma yakaMkhize noma yakaDlamini kwashaya izandla uqueen. Mase uhamba lomshado lishisa khumbula nawe wesifazane ngaye ngahlonishwa abantu ngempethu umqhele. Nawe silisa lengane yalethwa kuwe uyiphathe kahle. Asingabahlukumezi abantu besifazane kulemishado sicotshiwe. Asingathanda kakhulu ingane namantombazana asemabandleni anengcebe yonke amakhosikazi ethu uthando lwethu engalazi. Na local church mina kwangathi kushoniwe ebandleni ligcwele ithempu. Kufanele ngili-address. Ngangabize indoda izolu-address ngasukuma ngedwa. Ngathi bataba mnonke kusula kwabadala kuyophuma ngabancane ubaba uzonireportela umama mfundisi uhambile. Namaphepha sesiwasayinile. Divorce ngeniphinde nimbone. Simeni ngezinyawo ngimfisela kuhle nabantu abami. Sathi phopho inyembezi kumina. Kwakuphuzwa abantu amanzi kanje bewaphuza lebekingqika bethi baba awukho umshado. Owami umshado mina ubuphila. Owami umshado angisha manga owami umshado mina ubuclean uphila umnandi unokuthula. But inhlupho zobizo nenhlupho ebeziqondene nami zawuphazamisa. Mina ngisho umhlaba wonke ugcwele eyabantu ingane ehleli nabantu abama inalo icala. Concerning i-divorce eyenzeka. Uhambo lobizo mina ngikho normal. Uvela ukuhlala nami naye as a woman kwakunzima.
concerning izinto uNkulunkulu azenza nezinto azikhuluma nezinto engifuna futhi ukuzibona. Okunye siyahluleka ukubalansisa masinogcobo olukhulu. Siyahluleka futhi ukumkhulisa. Mina wami umama ebandleni ubekukhula wangidlula ngokogcobo. Waqhuma wathi ngimkhulisa with no pressure. Sunday mina bengimena kakhulu asala liphatha imandla ngathi liphethwe umina with no error. Gcwele tempu umngani nawo wonke amantombazane. Sahla phezulu esitha saliqhoboza seliqeda ibandla. Liyavuka manje kodwa livuka emva kwenyembezi. Sure. Ngiyabakhuthaza abagcotshwa bonke umhlaba wonke noma befundisi kuxolelwane kucommunicate angaphuma umuntu emshadweni kungcono ukufela ngaphakathi kunokufela ngaphandle kwase bephumile kulungile sobabeke emkhulekweni kodwa kulabo bonke abagcotshwa bangavuma ukuthatha kancane labo umshado ngoba nansi into malithi iBhayibheli lami uyisibusiso esivela kuNkulunkulu umshado manivuma kalula uthi nani ndilimaza isibusiso baba uDlamini umhlaba wonke malithi izulu lenkosi sinyamane injele nto baba uDlamini yabo nje masinyamane mathina as all partners ivuma ukwehlukana suke sixebula into eyahlanganiswa uNkulunkulu ngeke ungasali namasikazi ngeke ngasali namasikazi not amasikazi nje ubuhlungu ongaphezulu kobuhlungu yiko singaphila isikhathi eside abantu abadivorceile they die so early ba admitwe ezibhedlela abanye aba admitwe ngezifo zokhenza nani psychologically bagula depression bona ama status abo sebephile impilo yamanga yokuthi noma ngadivorce ngiboneni mawuhle nawe emsebenzini namuntu yakho normal hle nawe ifamily yakho normal yakulimaza lento ukuhlala nezingane lento futhi ayithi ngoba ngiyamzonda lento ngiyamzonda amanga kaSathane lo muntu uke wawubaba wengane zakho ukuthi wakushane ke first honeymoon kodwa uhlale naye iminyaka emihlanu ubekezele ingcono indoda ekufaka iring nendoda yangaphandle engazi kufaka iring ababekezele bonke abantu abashadileyo baphathe kahle imishado yabo uNkulunkulu uyawuthanda umshado sicela nathi thina sonke siwuthande siwuhloniphe uyisibuso esivela kuNkulunkulu hey semina stress le hey semina stress le mashezi khona ngifuna ukubuza la ukuthi kukho konke lokho kushoyo divorce is not an option 100%. Okay. Divorce is not an option. Mhlambe singayixegisa kancane mhlambe kwabanye abathile emhlabeni ngoba sikwazi ukuthi sizigroupe ngezinto mina ngizinqumile njengano SV Nxumalo kodwa mangivula umqondo general ngicela abantu abaningi bakhuthalele bayisebenze le yami ngoba idivorce akuyona amaphepha mfowethu akuyona idivorce lokho amashezi akuyona ukuthi le day senosayina idivorce iqala le mumva manihlulo kulungisa lo hambo niyakuyona okusho asilungiseni bafethu kule mishado yethu siyenze imishado iphile ngoba idivorce nami ngiyamemezela ayiyona ioption futhi iwes ku generation yethu babe survive abantu abadala kule minyaka mabe divorce babe survive kahle kakhulu futhi baphinde bathola umshado wesibili yiyo ngeke ngithi mina kungcono ngempethu mina nihlale phansi hlamba after 30 years nithi ayibheba ubuye wena sesisafa vele ubuyele eduze kwami kungcono ukulanda loya kunokuqala uhambo lusho ngalwazi wenze sure uma uthatha wesibili ukuthi uzamphatha kahle ngaphezulu kwalo kodwa futhi ungaprove ipoint ngoba kubuhlungu ukudivorce kwesibili kubuhlungu ukudivorce kwesithathu kubuhlungu ukudivorce kwesi4 uzozibulala ne uzoyibona la uyinkinga wena nami umuntu onenkinga la wena uhloko uphatha olokhuzana nabesifazana onjalo ukubuya kulomendo oqala ubuye kulomendo wesibili ubuye kwesithathu inkinga unjani wena lo mambo yemendweni njalo yebo mambo yemendweni nakini manje hayi uyawathola manje kodwa uyabuya sesingana lapho hey I have only one last question Pastor. Yes, Mkhulu. Then seyivala. Ngifuna ukubuza la into ethi as a church do you think senza ngokwanele na
uku-embrace abantu abadivosile ngale kokubalahlela ngaphandle? Umuntu kaNkulunkulu ngoba inhloso enkulu ukwelapha ibandla, usho njalo mfowethu, wathi kakhulu nje uyathanda ukuthi abantwana bakaNkulunkulu balapheke. Labo lo mbuzo ubuza ngicabanga ukuthi ungaphezulu kwayo yonke le mibuzo esesikhulumile. Yabo lo uwona key omkhulu concerning umhlaba esiphila kuwo. Amabandla asinisiwe namabandla emthetho nabantu abathi bakhonza uNkulunkulu, le nkonzo le yabahlula, ibahlula izwi lenkosi belifunda lonke. Kodwa local church makwa ungcono ngisho umfana omithi sebandleni kunomuntu odivozile. Hayi, Ingcono nje intombazane beyicola baphambili ikhonze emandleni nesisu, bayihleka u6 months, umuntu odivoze uhleka zafe. Ibandla liyahluleka, into edala ukuthi lahluleke u90 no80 no70%, in fact u50% wamabandla awanayo kakhulu icrisis le yaminyaka yedivorce. 2, amabandla anabantu abathanda ukukhuluma bemepulpit phambi kwabantu, kodwa mhla kwehla izinto abalikholwa iBhayibheli balikhuluma kuphela. Uma iBhayibheli likhuluma ngomgodi, mhla ngena umuntu emgodini bayaphika. Uma iBhayibheli likhuluma ngesithando somlilo, mhla umuntu efaka esithandweni somlilo abazane bayaphika bathi ushawa uNkulunkulu. Uma uJob emila amathumba abazane bayabaleka bathi ushawa uNkulunkulu. Ngiyabi mangikhotha lo mavesi. Abantu abahlikelwe idivorce kufanele ngabe nabawe lekhanywa ngayo yonke indlela, kodwa badudulwa baze bayofa. Bedudulwa, angikwenzele isibonelo. Mina kuvalwa amapulpit ebengiwashumayela. Ngangamenywa abantu bengazange bangibuze ngisho umbuzo nxuma ludivorce ngempela na. Bezwa nje ngabantu ukuthi umama mfundisa akekho esontweni. Kwavalwa imithombo yonke. Number 1, ngangalimala ngoba abanye bavaliswe ukuthi bebesaba bazongi-approacha kanjani kwabangithanda. Singakhohlwa lokho. Abanye idivorce bayisaba kaze bayibone, hayi ngoba abantu bengafuni ukungimema. Amabandla uzwabona ukuthi siyingane kanjani, baze basuke bathi umuntu omile phambi kwabantu onedivorce unespirit, bekhuluma ireligion, bethi umuntu menobutabani uzosithelela ngobutabani. Ilanguage yaka Sunday school leyo, ilanguage abantu ba Sunday school ukuthi yimi nomoya obufebe uzasithela sonke ngobufebe. Izinto ezashiwo nje le language yaka Sunday school kwezika moya, language yokuba childish. Why makube isigwili lapho singabe zigwili zonke? Maku isigwili mfowethu, yini singabe izigwili sonke? Cela lo moya ke manje la. Nginemoto eziningi, makume mina bazaba nemoto abazana ba embrace into embi kodwa bekholwa. Yiko masheza abantu abakholwa sometimes mase bekhuluma ngathi bas attacker. Kanti abantu abangakholwa bayakwazi makushaya kumfana webhola elimele bamlayishe groundini kuyodlalwa ngoba ulimali lensimini. Balindizwe lapha lithi hey, if umuntu ephasa kanje ibhola ungazicommit ngoba uzokunemba amaqakala bese ulimala iqakala. Khona ilimele uyaqhubeka coach. Thina kwalimala umuntu kaNkulunkulu. Sure. Bamkhipha ngenyawo. Ngakhohlwa njalo amabandla indlela ayiphatha abhlungu ayidivorce isuku inezingane zethu engazi zopholiswa ubani emhlabeni ezihamba noma wazo nobaba wazo zilost ukuthi mani kuhlukaniswe yini nobaba. Ziphuma ingane zithi daddy ubuyela nini noma usazoba nemeeting uhlala phansi nazo uzitshela ukuthi hey mntanami sesihlukene noma zokhula kanjani lezi ngane. Usaqala phansi uinvite manje ukuthi sekunoma wena omusha ozani zohlala noma wena sengishadile leyo nhlungu. Ngithi mina indlela ibandla elibulala ngayo abantu abadivorcile akumhlangane ebanjwayo emabandleni makwa divorce umuntu. Zonke lamakhosikazi nabafana laba abadivorcile namhlanje abanamhlaba kodwa baseve full 10 years kule local church. Le local church yenza umhlangano negoverning board yakhona ukuthi angabe saparticipate ngoba udivorce bengayazi inhlungu ukuthi emini imshado awuhlala udivorce ngoba uthanda. Ukhulu usizi la lapha lento ekuthiwa imshado. Kokune futhi uNkulunkulu uyakwazi ukugrace ukuthi kube nokuthula sowuphumile. Kunale board olihlalelelela. Abantu uNkulunkulu abagrace kuyimama beba great emhlabeni ngoba berelease lo muntu wesifazana berelease le ndoda. Kuyimama beba nepeace. Abantu bangabe nepeace financial mfowethu babe nepeace emoyeni ngoba ziyini imoto
lezi okuxoliswa ngazo abantu mabechithile athi imoto enkulu umfazi wami athula umama kunokufa emoyeni. Ibandla sicela likhule, bafundisi boma befundisi madikoni monke bafuthe niphethe ama doctrines asishintsheni umqondo kuyinsuku zokuphela. Odivorce bulela umuntu nganti uma sixolele obulele, how much more divorce? Ingane amanihlala umshado, mina ngumuntu osingihlala umshado ophilayo ngoba ngithi ngisaba abazalwane, sizokhonza aphi? Sikhonze sodwa thina sidivorceile. Liphi imandla lethu sidivorceile? Alikho. Yilona lebe sikhonza lona siseva kulona. Futhi ngcono thina sidivorceile kunabaqhubeka benza amanyala phakathi. So ke kuko konke bafowethu siyayicela manje na umhlaba wonke awuba embrace abantu abadivorceile, ubanikeze uthando. Ngiyadabuka mina enko engibaziyo mfowethu namanje ngiyababona ukuthi abekho right. Bayasho nangimina njengomzali. Ngishaba kugcotshwa ngishabazana bathi hayi baba, hey lesahlanga nawe siyaphila si right. Mina nje nomuntu waNkulunkulu nomuntu wewisdom nomuntu oyingene ecathulweni zayi divorce ngayiwina. Mina umhlaba ngiyawutshela divorce ngiyiwinile with tears, with courage. Bongelula. Mina bengiduduza abantu bedivorce ngingabatshethe wamama akekho. Ngimukela izipho mina kubantu becancel ngedivorce bethi ufika usinikezele umama umfundisi ngingabatsheli akekho. Baqala ukuzwa manje after full 6 years. Anginangane mina ekhala ngaphandle, anginantombazana engasukume memezi ngami ithi bengibhizi ngiyithembisa. Ngaqoqeka after divorce yami. Sure. Ngathi nginengane umuntu naye ngojabula mangibona uex wami naye ikhuphuka empilweni ephila isikhathi eside angafi ngoba lezi ngane ngazi ngozikhulisa kanjani. Nontombazana ngomthathe ngamazi wephathana nengane zami. Uba unamfowethu bubuzela ibandla umhlaba wonke. Yes. Ulahlwa naye le local church lihambe lonke esikhundleni sokuba likusupport. Likushiye ufile. Ushwe abakade bemaphambili kugcwele bethi ngeke sihambe thina baba soma nawe thina baba. Livumbuka lonke lithi asikwazi ukukhonza kumfundisi odivorce awubulele umuntu. Awenzile lutho. Bathi abakhonzi nomfundisi bafuna ukukhonza kumfundisi ongazange divorce. Nabe fundi baba welcome angikho kakhulu leyo. Ushiywa obakhonzisayo akade be drive imoto zakho. Okade ba ordaina. Bathi asikhonze ebandleni lomuntu odivorceile. Liphi lelizulu leli elishunela kule Bible elide lingaka? Ilona zulu loxolo leli. Lona yona nsindisi uJesu ayifela le. Ilona bizo yilolo ukuthi umuntu mayilingwa abazane bamlahle na. Iwona ama topic lokuthi mangune conference nemthandazo abantu bakhuluma ngedivorce bayeka izwi lenkosi. Abantu bangakhuluma ngedivorce bengazazi izicatla zakwa divorce zinjani. Bangakhuluma ngabafelokazi nabantu abafela amadoda bengazazi izocathula. Ungakhuluma ngengane zabazana ungazange ungene. Bangalinyaza futhi omka abafundisi bafaka istigma lemhlabeni makuhlangana bathi hey weshade nomfundisi ubani noma sebephile emhlabeni wabo abadedelwe ngoba usizo lwabo asilazi labanjani. Kodwa ngihlala ngikukhuthaza nabo ukuthi benze short every Sunday they go to church. Bathola ama local church noma bengasakhonzanga kwelakhe imandla they must find the local church. Uma udivorceile uma umfundisi ibandla lakho laphela lonke find a local church uhlale esixukwini laphana and continue uparticipate ebandleni uziengage entweni zemandla busy nomsebenzi kaNkulunkulu ngoba ibandla linalo uxolo khohlwa abantu uma uphila kwedivorce. Ngoba sahambe thina mina ngihamba eMaritzburg ngihambe eThekwini ngihambe eGoli ngihamba kuphi na kuphi. I don't owe any man in this world. Mina ngingena kwe-conference nesuit yami ngingene ngixenge ngihlale phansi kugcwele kuthempu anginaso mina stigma bengikhuluma ngedivorce mina anginaso intimidate mina inombane othi unxumalo wa divorce naba ngasekhaya abangakholwa izihlobo zami nemndeni wami mntakadlamini intimidate angixakaziswa yibona angizizwa ngiweak mangiphakathi kwabo kunaloko ngivele ngigcotshwe kakhulu begcwele. Ngoba idivorce ingalinga uvume kuba uphaphethe wabantu abangazi idivorce ukuthi yini. Mangihamba emall ngihlangana nabo mina ngibalekela umuntu abantu ibona babalekela mina. Futhi kwidivorce yami mina ngibonga ukuthi alokhu ucingo oluphuphile olakala ngene endlebeni zami ngifonela umuntu ekhuluma udodi. Icycle yami yeprayer necycle yami yesithunzi ngayakha yamnandi. Akekho mina umuntu ongahlangana nama ngidelele engibukela phansi noma kuthiwa uphopho omkhulu
noma bishop omkhulu mawuthinta uSV uyozibona ufana nobani lo muntu loyo ngeke ngidry pass ngodila nje naye kahle ngizama ukuthi abantu abadivozile ningahambi nixegisa amahlombe lemhlabeni ningahambi nihlukunyezwa abantu noma na divorce there is life after divorce in all there is life after divorce akufiwa kwi divorce kodwa kuya survive futhi uNkulunkulu unabo labantu abanhliziyo yaphukile nibe strong thina amabandla encourage wonke amabandla be supportive kubantu abadivosile msanushiya abefundisi bazalwane ngenxa ye divorce futhi into ebhlungu nibashiya abafundisi kanti nani nishadile lani yakhona niso divorce no duduzo kubani manishiya lo ngoba ngcono ukuhlala nomuntu olimele ngoba uyasazi isilonda okufana nse nomuntu ohambo lude noNkulunkulu uyokhonza kumfundisi nje unormally uyawufunga zibonanga lezo zinto musana ubalekela abantu abashayekile ngoba usizo yazi ingozi nomuntu ongasazi isilonda Afowethu kulungile mashezi right Right koningi kuningi asivale ngeke asivale bafowethu ngeke ngicela usibone nalapha eSoweto ngomhla ka-31 January sobe silapha eSoweto esikoleni kuthiwa Inkonjane Primary School actually nje eSoweto kuMeadowlands ezone 6 sobe silapho 31 January siyaqala ngo10 ekseni umpostoli uzobe khona lapha na sinenkonzo lapha na inkonzo yomthandazo sizothi nje for the first time in history asikaze senze umhlangano kuJanuary so da siqala unyaka wethu emadolweni so besilapha na ke khona lapha eSoweto umpostoli uyobe khona umpostoli esivinqumana umpostoli siyabonga kakhulu man thank you so much mhlawumbe nakubantu abadinga nje nokuxhumana nawe bakuthola kanjani thank you umuntu kaNkulunkulu uFacebook wami SV Nxumalo and then siyakhonza lapha eMaritzburg eMbali Unit 2 Prayer Center number yami yocingo 082 4714839 082 4714839 makubo umusa ke sihlangana khona eGoal ngomhla ka31 siyakhula sisekhona eSoweto okumhlaba kwela kaXhosa kwela seKapa PMB KZN sikhuphukeni bafethu siyobubula uNkulunkulu usikhethile uNkulunkulu usibizile ngobizo liphakeme siyabonga so mashezi siyabonga kakhulu thank you so much for the opportunity siyabonga bafowethu siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise ke if you want to be in contact with us 0788 417 844 asibambe la sibonane kwi episode yethu elandelayo god bless you amen